Sanibonani la kwantshuphakama, nibingelelo sifundo. uQuality Biyela usinde ngokulambisa lapho khona bethi baminya ngezulu lezandla emontweni yakhe asanda kuyithenga i-BMW enenamba plate ubhova. Siyacela mbukeli wethu ulike, ukhomente, sicela nokuthi usubscribe, siyanicela babukeli. uQuality usinde ngokulambisa lapho khona bethi bamqeda ngohlamvu esemontweni yakhe ubhova. Kodwa ngenhlanhla ube esephunyuka ekhona kuleyo monto bese abathe bayamshaya, kodwa naye uthi akazi uphunyuke kanjani. Uzokhumbula-ke uQuality mbukeli wethu udume ngokuswenka nanokwenza amavidiyo eswenkile. Kwesinye isikhathi-ke abanye bake babheke ukuthi ubuye ethi ukudelela noma enza amancoko, kodwa babuka ngathi abantu ngathi la mancoko akhe asuke eqonde umuntu. Lapho-ke uQuality uvezile nje ukuthi akapheli mandla uQuality Biyela oney'nto zakhe. Ubese evuka nejakhethi kakhehlelezi edurayo mbukeli wethu. Lapho khona eqedwe nje kusinda ekudutshulweni ngezulu lezandla. Uvezile nje ukuthi uney'nto zakhe umfoka Biyela. Sicela nje mbukeli wethu ushiye uvo lwakho ngalolu daba ukuthi ukubona kunjani lokhu abakwenza kuBiyela. Ngabe yini imbangela yokuthi esongelwe kangaka ezefunwe ukubulawa? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi comment section. Ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe. Ngiyabonga.